and sabuya ke futhi sihamba no bebzu Dumo. Hayi wa Dumo. Oh makasiphoyisa ubona Babs. Siyakumukela kuMashalela TV kunjani? Ngiyaphila yebo ni right nini? Ah siyabonga sibonile iperformance yakho eshisayo lapha stage. Yeah, salo sami. All right. Oh, okay. No, sibonile iperformance yakho eshisayo stage makasponji and you look so good. So just siyabonga ukuthi uzosupporta nawe amatshitshi nje. So ajabulile kubona stage so waphinda wagqugquzela ukuthi ayigcine. So nje kuwena nomcimbi onjena usho uthini nje? Uyangijabulisa because nami ngangiyitshitshi. Okay, so nje what advice nje ongayipha amatshitshi nje ukuthi aqhubeke ayigcine njengoba eyigcinile nje? I-advise ukuthi niqhubeke niyiphathe kahle. Akusho ukuthi imophuza noma nenethathu monocici noma uqhophoze icici ekabeni ukuthi mhlawumbe usuke umdlwembe. As long moyiphathe kahle ayikho into ebalekile nje uyiphatha kahle. Uyiphatha kahle akusiyona i-old fashion. Sina nathi siyafisa shema ukubuyisela ihlo la manje inkomo kamba. Kahle manje asakwazi ukuyibuyisela. I understand but guys niqhweni iphathe kahle. Yabo le event le engathi bangaqhwe bayenze because maningi ama veg event khona abantu abadakwayo abathinta abantu besifazane ngendlela engekho right. So la kugadiwe ku right khona ama bus khona ama security. Yabo nje kumnandi zahephena. Siyabonga ukuthi nje nani njengama artists amakhulu asenodumo olukhulu ukuthi ni support nje imicimbi